Thokozani-ke, thokozani bogogo nomkhulu. I'm introducing my new business to you. I'm saying this is my business that I'm introducing to you bogogo nomkhulu. Never mind le sound enizwayo, nami ngithi ake ngisukume nje-ke ngiyibambe iqine ngibone ukuthi lapha ngeke yini kuhlangane. Uma kuhlangana-ke ngenxa yokuthi kunabantu engibasizayo emabhizinisini ahlukahlukene, sengithi mina ake ngiqalele leli, mhlambe kungathuka kuhlangane. Leli bhizinisi, it's your contribution with your money for consultation, with your money for insebenzo ezahlukahlukene, with your money for cleansing. But today I'm introducing my business to you bogogo nomkhulu. Njengoba nami ngisuke ngiphahla ngithi abanamabhizinisi akukhanye kube kuhle. Nawe uma unento yakho noma yami oyithathe kumina, ushona ukuthi beka-ke manje ibhizinisi likamkhulu. Uma uhamba kimi nami ngisho ngathiwa unento yokugeza, uma uhamba kimi nje usho ukuthi hhayi ubeka manje ibhizinisi likamkhulu. Nami angazi ngiyaliqala leli bhizinisi, kodwa-ke njengomuntu oke wenza kakhulu agriculture, yilo-ke leli bhizinisi lenu bogogo nomkhulu. Leli bhizinisi elenu kahle kahle, elenu akusilona elami, ngoba uyofika kule ngixakekile uthole ukuthi kudinga ukuthi sikuthengele inkukhu, size sizokuthathela inkukhu khona la. Uthole ukuthi unayo imali, khona into edingakalayo yenkukhu, size sizothatha inkukhu khona la. Kukhona-ke elinye engisazonivezela lona ibhizinisi engilizamayo nalo. Ya mina bafethu bogogo nomkhulu, ngiyazama njengoba noma ubani usuke ezama. Uma kuphumelelekile kobe kuphumelelekile. Siyophumelela ngenkani ngenxa yokuthi siyazama. Ngenkathi ungazami lutho, ngesikhathi nawe izinto zakho zima. Uma ungazami lutho nje uze kimi uthi hhayi ngihleli nje mkhulu okwamanje, kodwa ngifuna into yokulanda imali, anginayo ngisho ngeqholo ukuthi into elanda imali anginayo, ngoba nani ibhizinisi ngiyaliveza. Ngemali engiyihlanganisile ngokwelapha, ngemali engiyihlanganisile ngoba ngisebenza ngifundisa nguthisha, ngathi hayi angifike ngiphinde ngifake futhi. Uyabo, nami ayikho-ke into engingayenza, ngoba abantu bafika sebekhala sebethi ngahliwa kuphi. Uxake ukuthi udliwa kwenze njani, uzamani, uphezu kwani. Ingakho igama lethu nje singalifuni libe nogcobo, ngoba siphakamisa imizamo yomuntu. Nami nje la zikhona izinto engizoyisebenzisa ukuthi kukhanye kube kuhle nabini.
mabeya ngokukhula ngiyophinda ngisho futhi ngithi hhayi engathi kuyahlangana, engathi khona okuhlanganayo, engathi khona okuhlanganayo. Ukuzama nje ibhizinisi usuke uba perfect kulo uma likufakela imali likhule-ke ibhizinisi liye phambili, liqale ibhizinisi likhule liye phambili ibhizinisi. Ngazi kanjalo mina. Uma usatshona ufuna ukuvela into efaka amamiliyoni usenkingeni. Alikho nje imiliyoni engiyolithola ngakudayisa lezi nkukhu, alikho. Ngisho zingathengwa zonke. Alikho imiliyoni engiyolithola ngokudayisa lezi nkukhu, alikho. Imiliyoni ulithola ngokusebenza kwakho. Ngoba lezi nkukhu angithi ngisho nango-500,000. Uyabona? So wena usafuna ukugijimela izinto ey'faka amamiliyoni. Lana nje selingangena imiliyoni la, ngaleli bhizinisi nje sekungangena imiliyoni. Hayi ngeke bafethu. Bengizothi mina ake sishintsheni ukwenza, ake sishintsheni ukucabanga. Ziyazi inyanga okusamele y'lungise amaphutha, ziyazazi inyanga okusamele y'lungise ama-mistakes ezawenza zawakhuluma ku-social media, ziyazazi zona. Sizama ukulungisa lokho, ngakho siqala amabhizinisi amancane, siqale sidayise sisho ukuthi ayazi njengamanje senza imali engaka. Thokozani-ke bogogo nomkhulu, ningibeke nami emkhulekweni nganali ibhizinisi lami. Ngiyathokoza.